Wenze njani Mshumeli mase ngik-interviewer? Kufanele ngilungise kahle Ba. ngikhulume kahle ngoba igoli leli indaba enkulu. Baba. Igoli kusendabeni enkulu. Kusendabeni phona nisimiselani phona igoli makusendabeni. Ngiphawule leyo. Na wathula Mshumayeli, wangikhaphela wathi hamba. Hamba. Inabanikazi. Yabona ekhaya mawumuzi wakhile. Kukhona abantu abamagago okukhuluma. Ba. Kukhona abantu abantu nje abanomali. Ba. Manje kukhona ukukhuluma kongeke wakwazi ukuphendula. Kufanele mawuzokuphendula uqala ukubheka ukuthi bekukhulunywa obani. Mawubona ukuthi bekukhulunywa amagago, hayi abusaphendula. Fana nalokho ukukhuluma. Uyeke nje kanjalo ngoba kukhulunywa amagago. Kodwa ngakubona ungikhaphela uthi hamba. Mina ngangeke ngikukhaphele ngoba lusizo. Lapha eGoli umfana walapha eGoli ukhalela la kithi ukhuliswa yithi. Nje umntwana wethu ngeke singagoli. Pho manje mangihlasela wangabe usasho ukuthi awubandla kuncane Nkosi yami. Kwakukhuluma amagago. Ngeke senze lutho ngamakhuluma. Isigebengu Mshumeli uyabale. Ngiyabonga Mshumayeli ba.